Ingoma ngokwehlukahlukana kwayo yaqala emandulo izinsizwa zijabulela nje ikakhulu ngezikhathi zamaholide. Akekho wayicabanga ukuthi ngelinye ilanga kuyokuba nezindondo ukuyihlonipha. Lezi zindondo kuhloswe ngazo ukwakha isithunzi kulobu buciko obungenziwa isizwe samaZulu nje kuphela. Eminyakeni edlule sayibophezela sothola ukuthi asibe sembidlangeni wokubambisana kanye nohulumeni wokuthi ingoma ngendlela ebekuyinto ebideleleke ngayo asikuthathe sikubeke emahlombe ethu ukuthi ingoma njengamanje ayishintshe ihlonishwe ngayo yonke indlela njengoba wazi khona nje ingoma kazwelonke. Manje ke sesiqhamuke nohlelo lokuthi ke akube khona ama-awards azobizwa ngokuthi i-National Ingoma Awards. Isivele ihlonziwe iminxa yezingoma ezizohlonishwa kulezi zindondo. Ivolo, imfene, ushameni, isigeke, kuze sithe masi semhlanganweni izolo uThokozana uMfokalanga waphakamisa ukuthi nalaba ababuza umthetho bahlonishwe nabo uma ngabe kusuke kuyimishado. Uzobazi-ke wena amaphoyisa njengomuntu wasemakhaya sigcine siyofika ngisho egiyeni ngoba ugiya siyavumelana nawe ukuthi olunye uhlobo lokusina, olunye uhlobo lengoma ugiya. Kufanele sihloniphe ngisho abafowethu abagiyayo. So siyazama ukuthi siyikhave zonke yonke iminxa ekufanele ama-categories athinta ingoma. Iminxa yalezi ndondo isazomenyezelwa kanti abagqugquzeli be-National Ingoma Awards njengamanje baqhumisa izinkampani zomkhakha oyimele ukuba-ke useke lezi ndondo. Kusenjalo ingoma kazwelonke ijwayele ukubanjwa eThekwini njalo ngesonto lokuqala ngoNhlangulana, kepha kulo nyaka angeke ibe ngesikhathi esijwayelekile ngenxa-ke yokhetho. Kodwa kulokhu into siphazamisa into yama-elections okuphoqa ukuthi-ke fanele siqhamuke nelanga-ke elisha, kodwa esithemba ukuthi kuzoba kulo uJuni. Ngasekupheleni sazobona ukuthi iliphi ilanga esilibona sifanele, kodwa into edala sigudle kwi-date ejwayelekile siphazamiswe ama-elections. Ukhetho likazwelonke luzokuba mhla zingama-29